Alifakwanga ohlwini lwamacala enkantolo icala lokubulawa kwabesifazane eMthwalume ogwini oluse Ningizimu yeKwaZulu Natal. Lokhu kulandela ukuzibulala kokunguyena obesolwa ngokuba ungqondongqondo kulelicala nozibulale esitokisini samaphoyisa. Isikhungo esiphenya amacala omphakathi iNPA silikhiphile lelicala ohlwini lwamacala esiwaphenyayo ngenxa yokuthi abukho ubufakazi obeyamanisa umsolwa wesibili kulo. Abantu baphume ngobuningi babo, kukhona ngisho abamaqembu ezepolitiki ahlukahlukene, kukhona iANC, kukhona iIFP, kanjalo iDA neEFF, babonile futhi ke nabe-NFP. Kodwa indaba esiyitholayo la ishaqisa ukuthi ke icala libonakala selichithiwe ngenxa yokushoda ubufakazi, ngoba uzokhumbula ukuthi oyedwa labasoli kakhulukazi obona nje uyena uhamba phambili kutho ibulele izolo ebusuku ngaphakathi esatokile wayibulala. Lo munye wesibili sizokuthiwa ke nabo etitinywe ezinye iboshwa ngaphakathi esitokisini, kodwa ke bekumele avele namhlanje la enkantolo. Esikuthola ukuthi kugcine ke selichithwe icala ngenxa ukuthi ke lo munye wesibili osaphila ubufakazi buyashoda. Ake sikhulume namalungu omphakathi ke abezothamela icala, bebonakala abanye bejabhile, babigama lakho nisibone ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngenxa yalolu daba oseliphuma la ngaphansi enkantolo. Mina ngingubhekano wakamngoma oyinduna yomkhandlu wenkosi yala eMthwalume. Ukuphawula kwami njengoba ngikade sethamele leli cala nomkhandlu ukhona, amanye amalungu omkhandlu akithi siphatheke kabi kakhulu ngoba sibuka kahle ukuthi ubulungiswa bukho obenzekayo la endaweni yaseMthwalume. Uma ngabe kuukuthi umthetho uhamba ngalendlela, kukhomba ukuthi baningi abantu abasazofa ezweni lilonke. Kumanje bekukhulunywa ngokuthi amaphoyisa wasebenzi, kodwa kuthe uma sezitholiwe labo asebetholiwe sekutholakala ukuthi icala selivele lachithwa nje ngokukhulu kubalula lokhu nokwenzelela. Futhi thina njengabantu baseMthwalume esinabagilo esigilekile kubona, siyafuna ukwazi ukuthi bezithini istatement zomufi, siyafuna ukwazi futhi ukuthi umufi ubulawe yini etokisini. Akuphenywe ngokusobala, kubuye ubuholi obukhulu bamaphoyisa kubibona okuphenyayo, ngoba igama lithi inkohlakalo isemaphoyiseni asehibhadini. Kodwa uma ngabe kwenzeka lokhu sekuyasikhombisa ukuthi ayikho inkohlakalo engakanani kulawa amaphoyisa naphezulu ikhona. Mangabe kubulawa umuntu, kubulawa umuntu, bakhona abantu abalandela ngemuva kulento. Siyacela ke ukuthi uhulumeni akuthathele izinyathelo lento, ngoba sesikhathele ukufa kwabantu kungabibikho ubulungiswa. Maningi amacala afana nalawa aphelele obala, osenzomeyiwa aphelele obala, naku nalawa futhi aphelele obala. Abekhona kubulungiswa uhulumeni eMzumbe, siyafuna ubulungiswa. Okay, lelo ke elinye amalunga lapha eMthwalume bekuzwakalisa ukukhala kwabe kakhulukazi ngobulungiswa emaceleni athinta abesifazane laba abasanda kubulawa nokutholakala kweyidumbu zabo emahlathini asemobeni khona lapho eMthwalume. Sibonga kakhulu.